ngoba namanje emhlabeni akufana sezulwini. Thina baba safika isinkwa semihla ngemihla sesiphelile. Ungenani besiqala usiphe imizi emkhulu neyimoto ongakhohlwa yikhele lapha kuhlala khona omaqondana bethu. Baba noma ungasithathelela amaqala ethu thina kulukhuni ukukuthethelela ngoba babuneqa. Lo mnikeza abantu isibusiso ukuphindelela kukhona ngabaniki. Baba kungani impilo wasinika sakusinanela wongasho masuyifuna sasiyokuyisela. Mama phela eJerusalem akumuso okhanya yakho kungani ungasinaneli ngokukhanya ngoba kuthina uhlule ngisho sekusile. Baba sicela kanjani simkhangiso yakho. Baba nalezi inkondlo esizibhalayo kuyafana ifike ebusweni bakho. Ufakaza usambulo nesipho sabanguni esifibeni sakho. Ngoba baba kuthina wayizola ulenzanga iqiniso. Sike sathandana siyidlanzana kodwa aphendula imkhuleko yabayimbijana. Kanjani ngoba sonke simfanekiso yakho. Baba namhlanje eziqondweni ngingcwaxa nazo isikhala amasosha afele empini yokuloba. Kanjani ngoba sonke simfanekiso yakho wena umbuso wakho namandla nobukhosi kuyoze kube phakathi hayi. Uhleleni ngikufanisa nensimi yase-Edeni umuntu wesifazane engakafiki. Nibahle kakhulu uma niziphokhothile. Ngoba nokufa kuyaduka uma bekuthumile. Omunye abantu ngasimnyama ushaya isifuba uthena ngaphandle kwabulala umlungu eshingunela lisibhaqulile. Ngoba nigcine ningasabonani uma sinisenzile. Abanye benu ngafunga ondle bezikhanyilanga uma nilwa nodwa into yomhlaba. Manguni niyazile ukuthi kulobuhle nibutholile kuningi okunilahlekile. Lokho kwaholela ekuthenini ngishilana okunganikhulumisi lithi lona. Likasulo ukuthi nina nikhazimula ukudlulana noma niphelezela imisebe yakho. Ukuba ubuhle kwakho isikhungo semfundo ephakemile nananothwe siziqu ngisho ngafundile. Fanele mbali esihlumethuze komfula nikhula ningaphelelile. Wesifazane owekhethe. Ungukapteni umholi weqembu labafazi bomkhuleko. Ihlabathi noma ingagcwala isifuba uyigqilaze kakhulu inyathela ngabantwana. Ngephimbe lilande ngiyafunga kwangaphindwa kathathu ngilika ngey'ndonga zeJerikho uma ungahlabelele. Ungamangali uma ubona ilanga likukhanyisela ehlobo uyogotshwa njengembali yokuqala yabunjwa ngenhlabathi. Hlalani phansi ngiphe umlando ongonyoko bantwana. Udokotela wokuqala kwaZulu uye walapha amanxebesa awathola empini esesaliwa. uNkulunkulu oqala engakafiki uPhinoselana. Ukekisa abafazi endaweni ihlanzekile inkosazana uyokhulekela imvula entabeni. Uma ngaqala wesifazana abunjwa ngesandla sendoda kushuthi khona udoda wesifazana. Yena nabunjwa ngesandla saseKhenana ngempilo esethembiso. Abanikazi bothingo makhosazana. Ningumzila welanga ngiqonda kangcono ukhaya. Niyikhibila sesilowami nginisimpuputhe ziyabona. Isimbali sijabulela ukubizwa ngani nina nananela amazulu ngenkasimulo. Ningoma sina azikhahlele. Nina abantwana nibathwala nisikhulisele uma befa nibazilele. Uma benifanisa nezimbali nina anizona izimbali. Nina niyihelebina umholi wezimbali zasePersia. Akwenzeka benifanisa ngelanga nina mlonila. Nina niukukhanya okuphakathi kwelanga ngoba ngelanga limnyama ngaphandle kokukhanya okuphakathi. Uma benifanisa nozihlabathi zolwandle ngiphike. Nina nizona isihlabathi zolwandle ngulwandle ngoba nesihlabathi zolwandle azikho ngaphandle kolwandle. Uma benibiza ngemgogodwe ngiphike. Nina nilona itopazi niyi-agathe nithakwe ngembala enhloko. Nikhazimula ukusika ngehlobo impilo ngaphandle kowesifazane eyithuna lendlala. Nithapha ukudlula imure yinadi nenza amafutha ngekho. Namanje izibungu zisababaza ubuhlebeni makhosazana. KwaXhosa kuthiwa ningamabhentshekazi. Ningoma isifo samalanga esontsheni naselangeni. Muva nje ngizwile kuthiwa bayanibulala kodwa
bahlangane nesicubuzeni ekujuleni komhlaba bazibizele ngegolide kubantu bahle emakhosazana.